Igama lami nguKhansela uSifiso wakwamkhwanazi, umeya womkhandlu wabaqulusi. Namhlanje umkhandlu wabaqulusi umeme bonke abantu abasha abakhele umkhandlu wabaqulusi ku-Youth Indaba. Inhloso-ke ukuba ke sizolalela abantu basebaqulusini abasha ukuthi bathini. Sizolalela phakathi kokunye iy'nkinga abahlangabezana nazo empilweni yabo usuku nosuku, kodwa futhi siyethemba ukuthi bangahle basinike lokho abakuthatha njengey'sombululo. Senzela ukuthi uma ngabe siqala unyaka wey'mali esiya kuwo, ngoba sokuqala ngomhla ka-1 July, siqalele senze lokho abantu abasha abakushoyo. For the past 30 years uhulumeni unyaka nonyaka, ngaba uhulumeni omkhulu, uhulumeni wesifundazwe nomasipala, ba-investa inqwaba yemali ekuzameni ukusiza abantu abasha, kodwa kubuka abantu abasha bengasizakali. Njengomkhandlu sinquma ukuthi ake singenzi lutho, ake sibalalele, ngoba mhlawumbe siphumputha emenweni, senza lokhu abantu abasha abangashongo ukuthi bafuna sikwenze. Sizozwa ngabo namhlanje ukuthi bafuna sibenzeleni kulo nyaka wey'mali esizoqala ngomhla ka-1 July. Kodwa-ke sinama-sectors nama-departments abaningi azobanikeza ulwazi. Sizoqala ngokuthi benawo lawo ma-presentations, bese emva kwalokho ba-break-a into commissions, bezokhuluma ngalezi zinto kase bey'tsheliwe nama-opportunities akhona. Bese-ke bethatha lokho bakumeche with ama-challenges abanawo, ungabe emakhaya noma emphakathini. Bese kuba yibo kodwa bahlahla indlela ukuthi bafuna umkhandlu wabo ubenzeleni, ngoba angeke ngenze into engiyibona ku-TV yenziwa umeya womunye umasipala, ngoba kungenzeka ifike ingasebenzi abaqulusini. Sifuna ukwenza ama-solutions a-tailor-made, akhandelwe intsha yasebaqulusini. Futhi angifuni sibe lokhu si-assume ukuthi yini iy'nkinga zabo. Sifuna basitshele bona namhlanje. Usuku nje angisisicukuthwayo namhlanje, ngizobe ngihleli phansi kanye nabo, sihlalele nje ukuzobalalela ukuthi yini le ebakhathazayo, futhi babuka kuyini esingathi masingayenza impilo zabo zishintshe ngempela. Siyabonga kakhulu usuku namhlanje luhlose ukuba senze lokho. Simeme uDokotela u-Andile Biyela oyisifundiswa, kodwa futhi okhona kakhulu emkhakheni webhizinisi. Njengoba kade kufundiswa amalungu ephalamende nje kushaya umthetho, ungomunye wamalungu asephalamende. Sikholwa futhi ukuthi uzoqhubeka abe yizwi labantu abasha ephalamende, ngoba uzazi kahle iy'nkinga zabantu abasha. Ube negalelo elikhulu kuSADESMO, uyinhlangano yabafundi edlelana ne-IFP, ukuba akrafte iy'sombululo ey'nkingeni. Sifisa ukuthi mase sixoxe konke bese ekwazi ukuselekelela-ke ukuthi senze i-document that will talk to iy'nkinga zasebaqulusini with the possible solutions ezizobe zi-addressa lezo nkinga zabantu abasha.